We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngalala nomuntu sivumelene wavuka esekhohliwe. Ngisejele ngidonsa 10 years ngecala lokudlwengula. Ukwenzeka kwecala lenzeka sidakiwe. Kodwa engikukhumbulayo ukuthi noma sasidakiwe kodwa sasivumelene nalomuntu okwagcina kuthiwa ngimudlwengulile. Bengenza unyaka wami wesithathu kwenye iuniversity ekhona la eGoli. Kwathi kuqala nje unyaka ngabo March singenelwe imali kaNSFAS. Mina nabangani bami sathenga utshwala sabiza amantombazane. Sasinomngani owayehlala efletini elakubo kodwa ehlala yedwa. Okuyilapho esahamba nalamantombazane esasifunda nawo sayophuza khona. Kwaphuzwa endlini kamngani wethu kwaze kwaba late. Sasivumelene nawo amantombazane ayekhona ukuthi sizolala sonke kulendlu sizohamba ekuseni. Amantombazane angabi nankinga nokuhamba ekuseni. Kwaqhubekwa kwaphuza kwaze kwaba mnandi. Nami ngishele kulamantombazane ayekhona nangempela kungihambele kahle intombi ingiqome. Ngabo lobo busuku mina nalentombazane sigcine silalile. Inkinga izoqala ekuseni. Mina ngivuke ngiyoqhubeka notshwala. Ngishiye lentombazane ekamelweni ngoba yayisalele. Kuhambe isikhathi intombazane ayivuki. Mangiyoyibheka ngifike kukhiyiwe ekamelweni. Izikhiyele ngaphakathi. Ngitshele abangani bayo kube ibona abaya kuyo. Nangempela bona ifike ibavulele. Mangizwa istory mina kuthiwa intombazane yayikhala ithi yona ayazi kwenzakaleni. Ivuka ingqunu kanti nesitho sayo sangasese siyafutha. Ngathi khona obelele nayo kodwa yona ayikhumbuli. Lamantombazane amanye avele angezi ukuzobuza mina ngoba imina vele obonakale ngihamba nentombazane siya ekamelweni. Kahle kahle akekho owayengazi ukuthi imina obesekamelweni nalentombazane. Shuthi mase kuvela izinkulumo ezikanje kwakumele kubuzwe mina. Kodwa akekho owangibuza. Kunalokho lamantombazane amanye avele athatha le ethi ngidlwengulile babiza iUber bahamba. Bahamba nje anginake lutho sebayaphuthuma futhi. Sasala ke namajita saziqhubekela saphuza. Kwaphela 1 hour behambile kwatheleka amaphoyisa. Sasiba u4 namajita. Amaphoyisa asibophe sonke so4. Asibophela icala lokudlwengula. Kuthiwa kunentombazane esiyidlwengulile ayazi idlwengulwe ngubani phakathi kwethu. Sahamba saya epolice station. Masifika epolice station nawa amantombazane ebesiphuza nawo. Nayi nale ebengilele nayo yiyo ebhala istatement.
ngibone ukuthi lento izosifaka sonke enkingeni namajida. Ngisho mina kubaseshi ukuthi imina engilale nalentombazane kodwa futhi besivumelene. Kwakusuka kwethu siya ekamelweni sihambe phambi kwabo bonke ebesihleli nabo sihamba siqabulana. Badedelwa ke abanye kuboshwe mina. Ngiboshwa iSaturday ekuseni ngize ngiyovela Monday enkantolo. Mangifika eMonday enkantolo angiyitholanga ibheyili. Kuthiwe angihambe ngiphinde ngibuye Monday. Sithathwe enkantolo siyiswe eSun City. Endleleni ebheke eSun City bangiphuce amateki ayengakaqedi neviki ngiwathengile. Banginika iAll Star endala. Masifika eSun City kube nephoyisa elingibukayo lingisuse phansi lingise phezulu. Laqede langibuza ukuthi aphi amateki ami. Ngokusho kwalo lithi lalibona ujini engangiwugqokile neskipa ukuthi akuhambisani nalamateki engiwagqokile. Nami ngokungazi ngalikhomba iteki lami. Waphela induku lobhuti owayewathathile bangibuyisela wona. Sifakwe ezindlini esasizohlala kuzo. Lobhuti obethathe iteki lami ekwenye indlu kodwa wathumela umlayezo wokuthi angishaywe. Nangempela ngaphela induku. Amaphoyisa mayebuza ekuseni kwathiwa bengizama ukulala nesinye isiboshwa angithi ngiwumdlwenguli mina. Amaphoyisa atshela ezinye iziboshwa ukuthi azingihudule ngengubo ngiyiswe esibhedlela. Ngangilimele ngalendlela yokuthi ngangingakwazi nokuhamba. Ngibuyele enkantolo ngiyithole ibheyili. Indlela engangihlukumezeke ngayo ezitokisini ngangifisa ukuzibulala. Ngisho ukuthi ngamane ngife kunokuthi ngibuyele ejele. Ngagcina ngibaleka ngingayi enkantolo ngoba ngisaba ukuthi bazongibopha. Kodwa ngabaleka u6 months kwase kune warrant of arrest. Nangempela bagcina bangibambile ngaboshwa. Ngoba ngabaleka icala ngase ngilithetha ngaphakathi. Ngizamile ukuzibulala ngingaphakathi kodwa ngahluleka. Ngahlala unyaka no8 months ezitokisini. Laze langigweba icala, langigweba u10 years. Okwangithusa kakhulu nje sesihamba icala ukuthi enye yamantombazane yafakaza. Yona yodwa nje yathi mina umngani wayo ngangimudonsa ngenkani ngiyomufaka ekamelweni. Ibe ikhuluma into engekho. Ngiyafisa ukuthola ithuba nalentombazane eyangibopha. Ngithole ukuthi yayingasakhumbuli ngempela na noma ngangilaywa. Isifundo engithanda ukusishiya kubafowethu nodadewethu ukuthi uma bebezothi bazijabulisa ngotshwala ababebodwa njengeinsizwa noma babebodwa njengabantu besifazane. Ngoba kwesinye isikhathi utshwala bukwenzisa izinto ngokunganaki. Nami angeke ngazi noma lentombazane yavuma ngoba ivuma noma yayenziwa uphuzo dakwayo.
Bese ngithi kubafundi ake babhekane nesikolo kuphela, okunye bazokubona mase baqedile ngesikolwe. Ngoba nami ukube ngangibhekene nezincwadi zami, ngiyeke ukujaha izinto ezindala kunami, ngabe angikho la. Ngiyabonga ukuthola ithuba. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, usubscribe. Ningakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free. Ama-analytics wethu asibonisa ukuthi 75% yabantu abalalela izindaba zethu abaka-subscribe. So siyacela bathandwa ukuthi nisubscribe. Ukusubscribe it's for free. Awubhadali lutho.